Baba wethu othembekileyo, Baba wethu onamandla, Baba wethu oliqiniso, wena ophila kuze kube phakade, wena owakade ukhona umhlaba ungakabibikho, simangaza ukuthi namanje usasekhona. Wawukade unjalo nasemaphakadeni, umjalo bakho abukaze bushintshe namhlanje. Izizukulwana ngezizukulwana ziyashintsha, abantu bayafika, abantu bayahamba, amakhosi ayahlala, amakhosi ayasuka, inkathi ziyashintsha, izikhathi ziyashintsha. Kodwa wena Baba ukwazi ushintshe, awukazi uguquke. Manje lokho kuyasimangalisa Nkosi ukuthi kanti ungubani wena. Ingakho ke Baba ekseni siphakamisa izibongo kuwe ngonyama yomndeni kaJuda. Wena oliwundlu elahlatshwa umhlaba ungakasekelwa, wena oyikho konke kubo bonke, wena isiqalo, wena isiphetho, uAlpha nguwe, uOmega nguwena, the beginning and the end. You are the rock of ages. You are the pillar of our lives. There is none like you. There is none like you, Heavenly Father. You are God all by yourself. You don't need any man to be God. uNkulunkulu ongazalwanga, uNkulunkulu ongadalwanga, kodwa udale konke ngezwi lakhe. Nje ke siyakuphakamisa ekseni, sikuphakamisa kakhulu, sikuphakamisa ngaphezu kwabantu. Inhliziyo yethu iyakutusa, ikutusa ngaphezulu kwabantu, ikutusa ngaphezu kweinto zonke. Phefumulo wethu uyethaba ukukhonza uNkulunkulu njengawe. Inhliziyo yethu iyadumisa ukukhonza uNkulunkulu onguwe. Haleluya. Bayede Nkosi yaphakade, bayede mnini mandla onke, bayede kuphila okuphakade. Sifikile ke Baba, sifikile Nkosi, sifikile phambi kwethabanakele lakho, sifikile etendeni lokuhlangana la Nkosi. Siphume ukuba sizohlanganyela nawe, ukuba Nkosi siphume sizohlangana nawe phakathi kwaleli tende lokuhlangana. Lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu wawukhuluma njalo kuMose mabephume eKamu, uNkulunkulu baphumele etendeni lokuhlangana laba behlangana khona nawe. Baba wethu oyingcwele, nathi Nkosi namhla sinqumile Baba ngokuba kusentandweni yakho ukuba simakade sizohlanganyela. Zikhona izinto Nkosi ebezingasivimba, kodwa sadlubulundela uNkulunkulu wethu oyingcwele. Akhona amazaba ebesingawabeka ukuba singezi kule ndawo uNkulunkulu. Sikhona Nkosi izimo nesitha labe sivimba uNkulunkulu kuba singezi kule ndawo, kodwa Nkosi sesiyabonga izinyawo zethu sezimile uNkulunkulu wethu emasangweni akho. Umphefumulo nenhliziyo yethu uNkulunkulu sewufikile phambi kwakho Baba. Siyazidalula konke okwethu uNkulunkulu oyingcwele ngegama leNkosi uJesu elinamandla. Baba wethu onamandla, yithi laba Baba uyasazi sasivele sikuwe, savela ngawe. Ingakho Nkosi enamandla siyibeka, siyenhlala inhliziyo yethu phambi kobuso bakho, ukuba izwi lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele malikhulume maqondana nokuphila kwethu. Lilekelele Nkosi ukukhanyisela inhliziyo yethu okuyintando yakho nokufunwa nguwe. La uNkulunkulu abantu bakho bexakeke khona, izwi lakho malibe isisombululo.
la abantu bakho bebambeke khona. Izwi lakho uNkulunkulu malibe isixazululo ngegama lika Jesu waseNazaretha. La uNkulunkulu impilo yethu ibopheke khona. Ilizwi lakho Baba malifinyelele khona. Nalaba abantu bengeke bafinyelela khona nokujulileyo kwenhliziyo yomuntu, kodwa izwi lakho liyakwazi ukufinyelela khona. Liyibhalsam yakwaGiliyadi, umuthi opholisa izilonda. Izwi lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele enhlizweni yomuntu liyaphila. Izwi lakho uNkulunkulu endleleni liyakhanyisa. Izwi lakhe inyaweni liba isibani, yilona elikhala ongihlula inkemba noma ingasika nhlangothi sonke. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla, liyakwazi ukuhlulela imicabango nezizinhlo zomuntu. Izwi lakho liyahlaba lahlukanise ithambo nomkatsha. Izwi lakho lingumuthi emathanjeni. Izwi lakho uNkulunkulu namahlathi amakhulu liyawaphunhla, izimbabala ziyaphunza ngalo. Izwi lakho Baba wethu oyingcwele, eliza uNkulunkulu wethu oyingcwele liyasondla. Izwi lakho othe uNkulunkulu kuyokwendlula izulu, wathi nomhlaba uyokwendlula, kodwa amazwi akho ami kuze kube phakade. Nalo-ke Nkosi izwi lakho othe okholwa njengobusho kwalo, ey'bilini zakhe kuyakugobhoza imfula yamanzi yaphakade. Wathi ophuze kuwe Nkosi akasophinde oma. Siyahalalisa kuJehova oyinsindiso yethu nolidwala lethu. Siyahalalisa kuJehova oyisihlangu sethu. Siyahalalisa kuJehova yena oyinqaba yethu yokuphila. Siyahalalisa kuJehova oyikho konke kubo bonke. Siyahalalisa kuJehova owayekade efele khona, okhothanyelwe yikerubime, ukhothanyelwe nayiserafi. Sayimane siwe phansi ngobuso sithi ungcwele khona, ungcwele wayekhona. Izidalwa zethu imqele yaso sithi uyena okhazimula ngobungcwele, uyena okhazimula ngobungcwele. Wena ogibela amafu njengenqola, wena wendlala amafu njengendwangu, wena oshintsha amafu wenza amasolo. Ungubayeti impela, ungubayeti impela, ungubayeti impela. Akekho njengawe, nofana nawe kasoze abikho. Egameni lika Jesu phakama, let your enemy be scattered. Phakama udle lahlatshwa, phakama Nkosi yaphakade. Wena olithemba lenkazimulo, wena oyifunga amaqede wangajika. Phakama Baba, phakama Baba, phakama Nkosi yakho konke. Phakama Baba. Hawu wamuhle kuseni ey'mpilweni zethu, wamuhle, umuhle Baba, umuhle Baba. Siyabonga Moya Ngcwele, siyabonga, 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 siyabonga Baba, siyabonga Baba. Menziwe into ezinhle, khulula ukuphila kwethu, khulula impilo zethu, mphilisi nomphumelelisi. Siyabonga sinkwa sokuphila, siyabonga. Singaba yini ngaphandle kwakho, sandle sembethe izulu nomhlaba.
Siyabonga Nkosi. Siyabonga Baba, siyabonga. Siyabonga ukukho phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu, we are praying for your hand. Touch us. Oh, do it again, Lord. Siyakhulekela imangaliso zakho esezwa ngasemhleni yasendulo. Masisibone namhlanje. Siyathandaza moya kaNkulunkulu ukudibana nawe ekseni emandleni enkazimulo yakho. Siyathandaza Baba, awusiphathe ngesandla sigone uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Izwa Baba imthandazo yabantwana bakho, izwa ukukhala nokulila kwesizwe sakho. Sizwe uNkulunkulu wethu ngenhliziyo yomthandazo. Izwa uNkulunkulu ulimi olungeke kwakuphimisela inhliziyo yethu Baba, mayisikhulumele kangcono. Inyembezi zethu masisikhulumele kangcono ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba, ngiyathandaza yonke imimoya engafeli kuwe ngiyibopha ngegama likaJesu. Every foreign spirit phezu kwale ndawo ngifungisa igama likaJesu. Imimoya yobumnyama, imimoya yomkhathi ibinga-operator phakathi kwale ndawo mayehlulekiswe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ninamadimoni obumnyama abamba abantu bakaNkulunkulu, ninifungisa igama likaJesu, niniphosa emgodini wakwalasha, niniphosa emgodini wakwalasha, niniphosa emgodini ongenamkhawulo. Baba, khululeke abantu beNkosi, Baba khululeke kuleli tende. Ngigcwalisa amandla afusa uJesu kwabafileyo, ngigcwalisa amandla kamoya oyingcwele ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Let the power of the Holy Ghost, we pray the power of the Holy Spirit. Let the power, amandla kamoya oyingcwele ala shala. Aba wethu ingcwele, sivulela umthombo wamanzi, sivulela Jesus God, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Baba wethu ingcwele,
akube yilowo nalowo Baba abone ubukhulu bakho, akube yilowo nalowo abone umangaliso wakho Nkosi. Sicela amandla akho namhlanje, sicela ukuhlangana namandla kaMoya Oyingcwele, sicela ubhabhadiso lukaMoya Oyingcwele, sicela isandla sikaMoya, sikhulekele isandla sikaMoya Oyingcwele. Bayethe Nkosi, siyabonga Baba ezwimini sikaYoweti imanathi Nkosi, sisama ngezwi lakho Baba. Thank you Jesus, siyabonga Baba. Thank you Jesus, thank you Lord. Oh Baba Oh
John chapter 7 verse number 37. Sihloniphe ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwethu. uNkulunkulu Baba, Ndodana, uNkulunkulu Moya oyingcwele. Sihloniphe ubuholi befundisi nabazali bethu. Baba, mfundisi uMzobe khulu kanye nomama. Siyabonga kakhulu ukuba sibe ingxenye yalo msebenzi uNkulunkulu anethembe ngawo. Sizizwela sihloniphekile, sithobekile kakhulu ukuba sikhuluma izwi likaNkulunkulu lihleli phambi kwethu njengabantu abadala. Siyakuhlonipha kakhulu lokho egameni likaJesu. Sibonge nethuba mfundisi noNdaba nomama. Siyanibingelela, siyahlonipha kakhulu uNkulunkulu wenu. Siyabingelela ngokuhlonipha umama uNduna. Sihloniphe bonke abefundisi abakhona kanye nomama befundisi. Sihloniphe obaba, sihloniphe omama, sihloniphe ogogo omkhulu, asihloniphe obhuti, asihloniphe osisi kanye nabantwana abancane egameni lenkosi. Zonke izisebenzi kaNkulunkulu ikhona sibalukhulu. Sihlonipha kakhulu ama-worshipers ethu abasisizayo emnyango. Thank you, Lord. I can confirm that this is the day the Lord had made for us. Usuku lwenkosi. Shumela kwami kuzoba kufishane namhlanje. Ukusebenza kaNkulunkulu kuzoba kukhulu. Ngicela mhlambe ama-worshipers ngoba siphethe ama-microphone thina sonke. Umuntu uzoba nevesi lakhe. Ivesi lokuqala John chapter number 7 verse number 37. Ivesi lesibili John 14 ivesi lika 18. Ivesi lesithathu John 16 verse number 5. Ngicabanga ukuthi siyobe sesigoqe kahle ngoba namhlanje mfundisi fisa namhlanje kube sengikhulume ngazuthi noNdaba asikaze sizwe umoya engcwele. So I wish I to introduce umuntu obizwa kuthiwa umoya engcwele. Uthi I want to believe uJesu. Mama demoni ephuma kumuntu aphuma mkhulu bese lithi iBhayibheli ahamba ihlanu, ahamba ugwadula indawo eyomileyo. Bese lithi iBhayibheli noNdaba uma engayithola indawo angahlala kuyo thiwa ayabuya akhumbule elesingisi lize lithi ikhaya lawo elidala. Ahamba indawo ende ma ebuya thiwa ayamema ihlobo nabangani. Uthe madoda anginendawo lapha, asambeni siyobheka ukuthi
masishanelwa thina ubani wathatha leyo ndawo. Kuthiwa mayibuya buye sephindwe ka7 awabuyi yodwa, abuya esenamandla. Ingakho ubone abantu benza izinto ongacabanga ukuthi zingenziwa ngabantu. Uyibuza ukuthi umuntu ophilayo nonormal angamnquma kanjani umuntu amnqumise kwimbuzi. Uyibuza ukuthi umuntu ophilayo umkhulu angayidlwengula kanjani ingane ena 7 years. Sekuyacaca ukuthi abantu babuswa ngamadimoni anamandla kunabo. Balekile ukuthi sesikholwa, sesindisiwe, ngoba masindiswa sisuke siphuma emoyeni ethize yobumnyama, siphuma na kwimsamo nama-altari athize ebekade ekukhuleni kwethu sibuswa yiwo nje. Ngakho kubalulekile ukuthi mase sikholwa indawo mayisishanelwe imoya yobumnyama bese kungena umoya oyingcwele ahlale kithi, ebese ethatha i-steering kuba uyena udriver. Ngithi niyangivumela bazalwane, isizathu sokuthi masingakakholwa ikhona imoya ibikade isibusa. Yabo, wenza into ngisho ungayithandi, ngisho ungenawo amandla okuyenza, kodwa ucindezele lo moya. Manje ingakho namhlanje ngifisa ukukhuluma ngokuthi kukhona umuntu, lo muntu akayona into as much as ewumoya, kodwa umoya umuntu. Ngiphinde futhi bazalwane, noma ewumoya kodwa lo moya owumuntu. Amen. Igama lalo muntu unikezwe kwathiwa umoya oyingcwele. Njengoba umoya oyingcwele unguNkulunkulu. Andithi siyazi bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyedwa, kodwa uNkulunkulu uyi-3 in 1, mthathu emunye. Usho ukuthi kunomuntu obizwa kuthiwa uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu kuphinde kuphuma umuntu obizwa kuthiwa uNkulunkulu Ndodana, lo oshunyayelwe from Monday kuze kube namhlanje. Kube khona uNkulunkulu umoya oyingcwele. Bathathu nje laba bantu, kodwa bavela emntwini oyedwa. Angithi asenze kanjena, siyiprove kanje lento ukuthi ngempela bathathu kodwa umuntu oyedwa. Angithi nami nje mina niyangibona ngihlukene kangaka mina kathathu. Ukhona lo nimbonayo oludaka, kodwa udaka olusenyameni. Kube khona obizwa ukuthiwa umphefumulo, lo owenza lo afunction, owenza lona akhuluma aphefumule afike. Kube khona ke lo obizwa ukuthiwa uspirit, lo onikeza umphefumulo ukuphila. Yabo, ingakho uma umuntu efa thiwe akasekho, kodwa isidumbu sakhe sibe siseboxini, kodwa kuthiwa umuntu yena unjani? Angithi kahle kahle umuntu akaphelele uma emthathu. Umuntu kahle kahle upheleliswa ukufika komuntu wesine empilweni yakhe, okumoya oyingcwele. Ngoba abantu engakafiki umoya oyingcwele, lingakafiki iBhayibheli, babeshunyayezwa unembeza. Ukuze uthi umuntu mayefela unembeza, ngoba umuntu wayelawulwa unembeza
unembeza wawusebenza njengomoya kaNkulunkulu ukuthi noma uyenza into uyikhuza ukuthi ayibo ngumuntu, because wawusaphila unembeza. Masiza ngendlela mfundisi nomama bayakhuluma ngendlela, ngisazi isikole unqamula ehlathini yoshona sethu mama siyavaleka kindlela ngale sebeveza into ethi ngaleza ikhadi kwakulula ukuphuma esikoleni uyingane unqamula ehlathini ufike ekhaya ngoba izwe lalisaphila nabantu babesaphila. Sebeveza into ethi ke angeke usakwenza lokho kulesi sikhathi samanje ngoba izwe alisaphila. Yini lingasaphi? Ngoba kuvuka abantu abafelwe unembeza. Angithi so uma abantu befelwe unembeza bakwazi ukubuka ingane incane kodwa umuntu engqondweni ayi-undress ingane aze ayidlwengule ngoba ufelwe unembeza. Angithi my father. So ukubuya kwezwe izwe uthe uJesu uma ezomletha umoya engcwele wathi ngizofika kubaba ngiphaphathe nginicele omunye wethu, bese ethi ngoba izwe lingamazi kodwa uyena oyoliqondisa izwe, uyena oyobuya isizwe esonweni sazo. Ngiyafisa awuze ngifundise ngifisa kanjani ngake ngigibele phezulu kwentaba ngimemezela into ethi uyedwa umuntu ongalungisa izwe umuntu umoya engcwele. How I wish ama leaders ethu aphethe umhlaba angagcwaliswa ngomoya engcwele. How I wish righteous men can take positions. Ungumthandazo wami ukuthi inkosi ingavula amathuba kuma politicians, sibe nosopolitiki ababuswa umoya engcwele, sibe nothisha omkhulu abaphethwe umoya engcwele, sibe nonesi abalawulwa umoya engcwele, sibe nama social workers agcwele umoya kaNkulunkulu. iBhayibheli lithe la kungekho khona ukwesaba uNkulunkulu izwe liyabhubha, because awukho londaba umoya wokwesaba uNkulunkulu. Ngiyanithandazela bazalwane, sengathi sonke singaphuma la endlini sigcwele umoya oyingcwele. Angazi sibakhulu kodwa isishintshile isinebhesi ngapha ngakimi. How I wish bazalwane omdala nomncane abangayilangazelela into yokugcwaliswa ngomoya oyingcwele ukuze kubuye kuqonde izwe. Ungumthandazo wami. uNkulunkulu angasenzela lowo musa ukuthi nasema office amakhulu ngekuthiwe umuntu advisor upresident uadvisor yikholwa eligcwaliswe ngamandla kamoya engcwele. uzwe isimangalo kade ngifunda ngibuka kwezinye status lo mzalwane ke ukhonza lapha kuba uVusikama, so ube post elento yokushona kamama uGama, kodwa ezansi kwaleyo article kamama ukuthi uncwatshe umama kwavela into ethi umpostoli uCollins Dlomo uzoba uchancellor wokuqala ongumfundisi. Angibangi sasifunda ke isitori ukuthi imiphi le university ezomthatha imenze uchancellor. iBhayibheli lithe when a righteous man is in power, uma olungileyo esemandleni izwe liyalunga. Ungumthandazo wami ukuthi inkosi ibengasilekelela mfundisi ulama SRCs akhona abazalwane badominate, sibe i-student counselor sithathelwe inqumo ngabantu abagcwele umoya oyingcwele. Isizathu nasi bazalwane, because umuntu olungile ulawulwa yizwi likaNkulunkulu. Mawungahamba indonga zonke saseThekwini ufica izithombe ezibhaliwe safety abortion, safety abortion, safety abortion, safety abortion, safety abortion, safety abortion. Manje kunenhlangano yezepolitiki efuna kushaya umthetho othi
abantu abadayisa ngomzimba akube semthethweni, akube libhizinisi ukudayisa ngomzimba. Kusho umholi ophethe abantu. Uthi umholi waleli qembu ngeke ngilibize ngegama, uthi izingane zena zibe nayo into la emqondweni ukuthi mazi ingasebenzi zingawudayisa umzimba wazo, ziwenze umzimba wazo uzenzele imali. Ukusho umholi wezepolitiki weqembu elithize, esizosuka thina njengamakholwa siyofaka ivoti futhi. Yabona ngoba sifaka ivoti sithi lo yamholi akabe semandleni ukuze aphasise umthetho ophambene nezwi likaNkulunkulu. Uthina amakholwa ngikhuluma impela futhi. Angisho ukuthi amaqembu ningawavoteli, kodwa sengathi angasilekelela umoya engcwele. Uma sesifika kwi-ballot paper simbuze kuqala sithi baba ngubani esingamfaka lapha ya. Enye mistake esiyenzile silenzile izwi kodwa salenza incorrect. Leli lika Timothy elithi abaholi sibathandazela. Sisuke masibathandazela sangafuna ukuthi uNkulunkulu sibathandazelele kanjani. iBhayibheli lithe asibathandazele ukuze babe nobuhlakani bokwenza abantu bahlale ngokwesaba uNkulunkulu nokuthula ezweni. Thina sithe siyababa siyathandazela President uDlamini, kodwa sangayifaka into ethi muphi ubuhlakani inkosi bokuba abe nabo ukwenza abantu bahlale ngokuthula. Neke uNkulunkulu ngoba wethembekile emthandazweni, basukela abaholi bathatha leyo mthandazo, bathatha lobo buhlakani esibathandazele ngabo, benza icorruption ngabo. Angeke ngimangale uma ngathiwa abanye benza icorruption ngenxa yemthandazo yethu, ngoba asibanga specific ukuthi sibathandazelela ukuthi kube njani. Sanithandazela mamnduni ukuthi manenza izinqumo emkhandlwini kube zinqumo ezigcwele uNkulunkulu. Mama kuthiwa eBhayibhelini kunenkosi eyaveza ubuhlakani bokuqala kwakuSolomon. Abesifazane babekhulelwe kanye kanye, bateta kanye kanye, bahlala endlini eyodwa. Wakhona owesifazane olala phezu kwengane yafa. Uthelo nelele ebusuku eyibekela ingane yakhe, wavuka lo wathatha lengane efile wayibeka kulo kaPhila, athatha lePhila. Mayevuka ekseni lo wayibuka ingane yakhe le efila kuyona ingane yakhe. Kwase kuba nomba kwayiwe enkosini, debate ukuthi ekabani ingane ephilayo ekabani ingane efileyo. Watholakala ukuthi lo akekho ovumayo ukuthi efile yakhe. Inkosi ke ngobuhlakani bayo nondaba lithi iBhayibheli yathi lethani kimi inkemba. Umuntu onomoya kaNkulunkulu, lethani kimi inkemba lephilayo ingane ayidatshulwe phakathi. Angithi niyayibanga asiyidabule phakathi. Lithi iBhayibheli umnikazi wengane ephilayo wathi mana njalo Nkosi, asithathe lengane ephilayo sinike yena lo othe yakhe. Wathi lo felwe ayidatshulwe. Kuna oyiqaphela hawu mayingcwele, woqaphela umuntu ofelwe izinto zakhe uyathanda ukuthi nabanye bafele. Womqaphela nje umuntu ofelwe izinto zakhe uyathanda ukuthi nabanye abaphilelwa izinto bafele. Ubona noma ngisho esontweni nje uyayube khona lolo hlobo lwabantu olunjalo. uNkulunkulu asivusele umuntu lapha esontweni, asivusele umuntu abenamandla sizothi inelahle lentombazana, bese ophansi owayenalo ilahle waba budedengu lafa afuna ucishwe leli lahle lalomntwana. Ngishumayela ngisesontweni. So sikhulekela lokho buhlakani mama ukuthi seningathi ningaba nomoya kaNkulunkulu, lithi nihleze emkhandlwini nibezwe bekhuluma bephikisana, ebese ucela izinsuku noma zibe 3 nje. Thi mkhandlo asidibane ngosuku lokuthi
ngisayofuna ubuhlakani buNkulunkulu maqondana nalolu daba. Uyolibona izwi ukuthi liyolunga kanjani. So bengifuna ke ukuprova into ethi mfundisi uNkulunkulu uhlukene kathathu emunye. Mawufunda uGenesis kodalwa 1 uthi uNkulunkulu wayekade ekhona, uNkulunkulu eqaleni wadala izulu nani nomhlaba. uNkulunkulu angithi bese lithi ke umoya kaNkulunkulu wawehla wenyuka phezulu kwamanzi umhlaba umnyama. Sho sekuvela umoya engcwele lapha. Bese lithi ke and God said, verse 3, kwase kuvela ulizwi, uJesu phela ulizwi. Mayevela ulizwi wavela ezokwenza okushiwo uNkulunkulu ekwenza ngamandla kamoya oyingcwele. Ngoba umoya engcwele uyena owenza kube possible okushiwo uJesu. Amen. Amen. Angizonishumayeza bazalwane nikhululeke ukuthi vele mangisayiqala into yami ayifuni isimemeze. Phela sikho emvuselelweni namhlanje sisesontweni. So kumele abazalwane sibaground. Angikuprovele futhi uchapter 3 uma uNkulunkulu eyodala umuntu uthi asenze akasho ukuthi angenze. Mawufunda i-amplified kune version kuthiwa i-amplified yona iveza ngokusobala ukuthi uNkulunkulu wakhuluma noNkulunkulu Baba Moya Engcwele noNdoda bobathathu yibo abenza umuntu. Angiprove okugcina iBhayibheli lithe ufakazi obuqinisile bababili noma bangaki abathathu. Ngiyabonga mkhulu. Uma uJesu ebhajadiswa, Jesu mayephuma I think uchapter 2 chapter 3 kaMatthew, uma uJesu ephuma emanzini, indodana usemanzini, ithi iBhayibheli kwavuleka izulu. Makuvuleka izulu kwakhuluma uBaba, wathi lowo uyindodana yami engithokozile ngayo izweni. Immediately qeda ungizweni lithi kwehla umoya engcwele, kodwa wehla ngesimo sethu. Hayi umoya engcwele akalona ijuba, kodwa wehla ngesi. So leliya juba laba yisign yokuthi umoya engcwele wehlele phezulu kaJesu. Shuthi undodana usemanzini, ubaba usezulwini, umoya engcwele uyehla. Amen esontweni. So ingakho ke namhlanje bazalwane sesimshumayela uJesu nangoku umuntu ozosustain kulolu hambo lwethu lokukholwa lwensindiso. Sizosustainwa ukuthi sibe nomoya oyingcwele. Futhi ke okumnandi ke ngomoya engcwele ku chapter 15 uthi uJesu uhlalane kimi nami ngihlale kini. Uthi niyocela konke enicela nikuthandayo ngegama lami uBaba enze njani anenzele kho. Kusho ukuthi umoya engcwele mayifika mamnduna empilweni yomuntu akasona isivakashi kodwa uzohlala. Umuntu abona mina ngifike njengesimenywa lapha esontweni ngiyahamba namhlanje, kodwa umkhulu umzobe la esontweni unjani uhlezi. So ke umoya engcwele ma efika empilweni yomuntu siba likhulu ufikele ukuzokwenzani bala sikhulumeni iclass lami ukuzohlala. Ngathi iclass lami liza kahle. Iclass lami liza kahle. So ke umoya engcwele mayefika ingakho uJesu athi ke ngiyakubaba ngiyonicelela omunye umoya ozofika enzeni ahlale. Alingavumi ukuba amakholwa nomoya engcwele ovakasha. Futhi umoya engcwele akuyena wasesontweni. Umoya engcwele wayengezelanga ukuzohlala emasontweni. Ngiyanishumayeza ngithi angazi siba likhulu baba wami singashumayela kanjani sobabili namhlanje. Umoya engcwele wayengazelanga ukuzohlala kuphi emasontweni. Awubheke iera yokuhlala kamoya engcwele esontweni. Buka namhlanje asikho endlini yesonto, silapha etendeni. Angithi yabona, buka kumngozi buka moya engcwele wena wakho hlala kuphi esontweni. Uvele ngikuthiwe namhlanje sikhonzela kuphi? Sikhonzela lapha etendeni. Amen. Ngoba umoya engcwele akahlali emasontweni kodwa umoya engcwele uhlala kubani? Kubantu. Ingakho noma sizohlangana lapha emasontweni, afike uMageba ufika nomoya engcwele wakhe, afike uNondaba ufika nomoya engcwele wakhe, afike umkhulu umzobo ufika nomoya engcwele wakhe. Yabona njalo sikhuluma ngomuntu oyedwa kodwa okwazi ukuhlala kubantu bonke. Angisondeze nganeno ke Nondaba ukusebenza ukuthi umoya engcwele usebenza kanjani. Uma ngo-8
ngo-8 yini edlala ngo-8 angisayazi TV ngenani ngo-8 kwi-TV ngagcina kudala kuyi-generations asenze ngayo angiyazi ngifuna ukwenza nasi isibonelo umkhulu kwaMzobe ngo-8 mayithatha i-remote avule 8 o'clock ovelaphi lo nangu nebhayisikili lakho uvelaphi nakho ukuchitheka ishebo lapha nemkhumbula ngini ma nami ngikwaceza angithi umkhulu la kuphi la Asheshboshe angithi umkhulu la eMaswedini nami le kwaceza ngo-8 ngithatha i-remote yakithi ngihlale kusofa ngiphuza amanzi mangithi ngiyavula ngumfundisi uMzobe le neDan Hall naye ngithi Dan Hall baba naye ngo-8 o'clock mayevula i-remote yakhe kudlala i-generations noma kudlala uvela ngesikhathi esinjani esisodwa yabona indaba uthi yenzeka kanjani le usiba likhulu kwakhe udlala i-generation umfowethu udlala i-generation udadewethu ngesikhathi esinjani sonke esibukele ini i-generation mazithi past 8 kungene uzalo ngabe isibaya ngabe kuyini kungene okungenayo ngesikhathi esinjani so yonke lento ilawulwa ilento ebizwa kuthiwa yini i-satellite ama-satellite iwona enza ukuxhumana kwama-TV angithi niwabona ama-aerial enu lapha akhona abe nalembhoshongo bese nalezi indishe eyibheke kanje lezo indishe zibizwa kuthiwa i-microwave communication so lama microwave yiwo ke enza ukuthi le network idonse ngesikhathi esisodwa sikwazi ukuthi sonke sibukele ini i-channel eyodwa ngesikhathi esinjani esisodwa angithi ngithe ngicela ukuyiletha nganene nguthisha okwazi ukuletha into nganene amen esontweni kanjalo nomoya engcwele uyakwazi ukuthi ekuleli sonto aphinde futhi abe kwaceza yabona ngoba ngishumayela ngaye nje bona waceza bashumayela ngaye naseGoli bashumayela ngaye okay angikwenzele furthermore nase-USA bashumayela ngaye nase-Dubai babiza yena lo moya engcwele ngesikhathi esinjani esisodwa so kuyi-era kuyiphutha ukuba nomoya engcwele uthi uphuma la umshiye esontweni ngoba mhla ukinywa zilwane uyobiza bani ngoba wakho umoya engcwele uhlala kuphi khulumani emasontweni kodwa namhlanje asimbonga uJesu ngokuthi sicela ukumemezela umoya engcwele ongahlali emasontweni sicela ukumemezela namhlanje ngicela ukuvula umthombo ngiyaxolisa ukusebenzisa leli gama kodwa ngathi sizochapha sonke njengezinja ukubona izinja mayiphuza amanzi inja mayiwaphuza amanzi ayiwacwengi iyachapha ngoba isuka iphuthuma engathi namhlanje ngicela ukuvula umthombo la sonke siyophuza khona awusithi gobhoza nhlala ibugobhoza sibe nomthombo sithi moya engcwele namhlanje sicela ukuphuza kuwe hawu kade sasiphuza bazalwane ezintweni esithi masiphuma siyethothe siyichama iphele kade sasiphuza izinto ezisidakwayo size sedelela abantu singasazi ukuthi sitheni izolo kodwa namhlanje ngicela ke siphuzeni kumoya engcwele kuyisicelo nje asidawu ngiyathandaza khona manje hayi shuthi mama uzosifundela u37 uphethe bani mama wena chapter 7:37 mama ngapha ngicela shuthi wena uzosiyela ku14:20 verse 40 uzoya ku16 chapter 16 verse number 5 ngicela mama lapha yaka green usibambele u14 verse number 18 angithi ngizama njalo omkhulu ukukholetha ufakazi ukuthi ufakazi bethu abantu abathathu ukuze qinise ufakazi bethu ya sisesikoleni nje namhlanje sesikoleni nje sizafunda iBhayibheli singozeli singalali ungalenzi iphutha lokozela khulunywa ngomuntu omkhulu kanga funda ma kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze okholwa yimi njengokusho kombhalo
esiswini sakhe kuyagobhoza imifula yamanzi aphilayo. Yes ma, qhubeka manje. Washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye. Wayekusho wayengakhulumi ngamanzi kodwa wayekhuluma ngomoya engcwele owayezokwamukela abakholwa uye. Ngiphinde futhi umoya engcwele wamukelwa umuntu osefikile kuJesu. Umoya engcwele uhlala kumuntu omamukele uJesu. Angiphume ke ngithi phecelezi ngenze isibonelo ngamadlozi azovelela. Njengoba ngingwakwaDlamini nje ngizama ukusondela eduze. Angikwazi ukuyothetha idlozi lakwaNondaba. Angithi ngoba ayikho into engixhumanisayo. Angithi so uDlamini akayishisa impepho yakwaZondi ngokwedlozi. Phela msana ukwenza ngathanazi. Msana ukwenza ngathanazi. So into ezokwenza ukuthi ma ngiya ngithethe idlozi akube ukuthi elakwabani elakwaDlamini ukuze ngikwazi ukuxhumana nalo mawuthi kuyaxhunyana. I don't know. Ngizama ukwenza ngoba into eyenziwayo. Kanjalo ke nomoya engcwele akakwazi ukuhlala kumuntu ongenaye uJesu ngoba umoya engcwele ungoka Jesu. Yazi ngishumayela impela ukuthi angijulukile nje. Ukuthi angijulukile. So umoya engcwele akakwazi ukuhlala emntwini ongenaye ubani uJesu. Yinga uzokwethuka umoya engcwele ethusa ukuthi lo khuluma ngami ingekho into engixhumanisa naye yini. Noma ethanda ukufika umoya engcwele athathe ngeke ngikuvakashele kodwa manje uzofika mayefika uzovinjwa into ethi uJesu ukhona yini. Ngoba uJesu uyimagnet uyimayibude owenza ukuthi umoya engcwele ahlale kangcono kumuntu. Futhi umoya engcwele uyona magnet eyokwenza ukuthi mhla ibandla lihlwithwa likwazi ibandla ukutata emoyeni liyobe litanta ngomoya engcwele. Ngiyanishumayeza ngithi esontweni. So manje ke la iBhayibheli lithi ke Nondaba futhi ngosuku olukhulu lomkhosi and lo mkhosi kwakuwumkhosi owawubalulekile kwaJuda. Umkhosi njengoba nathi siba nomkhosi omhlanga, umkhosi oswela, umkhosi otshwala amaganu, umkhosi womama okweshwama, umkhosi wezinsizwa, umkhosi wathwathi. Mhlambe nasemndenini yenu niyayenza umkhosi ukuthi ngosuku olukuthi la kwaDlamini kwenza umkhosi oyikuthi. NakwaJuda ke kwakuwumkhosi wesizwe. Sayikhuphuka zonke njengoba ubona kuqhamuka izintombi eSwatini zehlela lapha kwaNongoma, ziqhamuka endawo zonke ngoba kwakuwumkhosi obalulekile kuphi kwaZulu. NakwaJuda ke kwakuwumkhosi omkhulu owawubalulekile owawupreparewa iviki lonke. Wothatha 7 days lo mkhosi. Uthatha 7 days bese kuthi ke lapha ngoba uthathwa 7 days kuthiwa iwayini lakhona lalilungiselwa unyaka wonke. Kulungiselwa umkhosi ngoba wawubalulekile. Sibalikhulu wawubalulekile lo mkhosi. Kuthiwa ke kwathi ngosuku olukhulu lokugcina lo mkhosi futhi lo mkhosi ke iwayini laliba khona elalikhandwa ngamagrebhisi. Leli wayini laliba khona kodwa kuzwakala uJesu ephakama and uphakama uJesu abantu badakiwe vele baphuzile abapheka kusemcimbini bakithi amabhangi bazi utshwala babukhona kodwa ngineshow iwayini laliba khona. So abantu babedakwe iwayini wayesethu uJesu ke uma khona owomileyo lapha phakathi kwenu. Uyacabanga ukuphakama umuntu siphume emshadweni kaDlamini kade sidakwe ngamawayini sadakwa amabhodlela bese kuphakama umuntu ethi umekho usho abantu badakiwe usho abantu baphuzile athi umekhona phakathi kwenu owomileyo uthi akeze kimi aphuze. Uthi uJesu aphuze kimi eyiswini sakhe kugobhoza imifula yamanzi.
ngoba amanzi lawa amanzi siyawaphuza siphinde some, siwaphuze siphinde some, siwaphuze siphinde some. I-Coca-Cola siyaphuza isome, siyaphuza so kusho i-Coca-Cola isuke izovala inqano la ngalezo sikhathi. Ukuthi siyaphuza nalaba bomayo bayoma baphuza ama-Heineken bome avuke ngakusasa ke yena ke unfortunately uphathwa ibhabhalazi ke athi yokhipha ibhabhalazi ngelilodwa agcine seqeda ikesi. Ngoba leli inqano elivela manje livele kusasa livele inqano lesikhashana ukoma yazi bafowethu yazi ukuthi phela ngoba phela singabantu kodwa uNkulunkulu mayemdala nje umuntu bazalwane siyathandaza khona manje uzobona umdala wasenza saba khona mkhulu lesi sikhala sokomela into kaNkulunkulu thili maya lesi sikhala uNkulunkulu usidale lapha mama umzobe wasenza ukuthi ngisho ungaphuza amanzi ngeke sivalwe amanzi ngisho ungaphuza ikhokhi ngeke ivalwe ikhokhi yabo ngisho ngaba nemali engakanani ngeke sivalwe imali ngeke ngisho ngaba li-millionaire ngisho ngaba li-trillionaire ngisho ngaba li-zillionaire kodwa kunesikhala nje empilweni yomuntu esingavalwa imoto ohamba ngayo. Uyazi ubona ngani ukuthi ngempela imali kunesikhala imali engasivala ubona ngisho umuntu ewuminister ehola 101,000 per month kodwa kuthiwa u-involved with-corruption. Imali ayimsatisfy satisfying right yeah isingisi imali ayimsatisfy umuntu imali siyayidinga baba sicela imali ngegama lika Jesu siphe baba singayisweli imali however imali ayimenza umuntu anele. Uyazi ubona ngani ukuthi kunezinto engamnelisa umuntu ubona ngoba ufika erange unesikweletu sase range seyicathulo nasewulwethu nesikweletu seyicathulo yabo yeah unesikweletu seyimpahla sonke isitoro seyimpahla wena unekhadi lakho because aweneli yeah uthi usuyiphethe iPhone 16 kuphume i17 ufune yona ngoba aweneli kumanje nje le phone oyiphethe ayikunelisi ufuna eadvanced kunale oyiphethe. Cela ukushumayela kakhulu esiphela uyazi mkhulu ubona ngani ukuthi umuntu ngempela keneli uthi ehambe edrobheni engawubudgetelanga ubanana maye jike khona inathenga ubanana maye phuma ebanana abona iMcDonald's athi ngihanze ngahalela iMcDonald's ahamba yothenga iMcDonald's maye phuma eMcDonald's athi uhalela uice cream awuthenga ice cream maye uthi uyaphuma nathi KFC ayithenga uyabo azathenga umuntu nezinto ebezingekho kwi-budget because ayikwenelisi lento. Cela ukushumayela esontweni ngoba unesikhala esingavalwa umuntu. Kumanje nje sizongena ku TikTok uthi uyascrolla ubona istyle esithize esiblonde noma esimnyama noma esinjani ufuna ukuyoqaqa lesi esikhona njengamanje ekhanda akapheli neviki uselukile usufuna lo yamqhino because umuntu akeneliseki. Masingaya nje mhlawumbe endlini yakho siyobona ukuthi how many pair of shoes do you have ezinye usayigqoki kodwa ufuna ezinye kodwa zigcwele indlu icathulo because umuntu akeneliseki. Yabona nje kumanje mfundisi kunomuntu onqondo yakhe isegarage unayo imoto kodwa inqondo yakhe isegarage uyofuneka ngifuna enkulu kunale inkosi ngathi ngakwenzela ma futhi usheshe yeah mawufika nje usheshe ukushesha kwakhona kungabi more than 3 months uthandazelwa yini khuluma ngekumoya so umuntu no Jesu wabona abantu bedakiwe wabona abantu bephuzile wabona abantu bejabule bephuma emcimbini bethe isaze sabuse emcimbini saze sabuse emcimbini. Uyazi uzubona ukuthi umuntu angeneliseki ukwazi ukucomplainela ukudla komncwabo sifelwe sisemncwabeni kodwa umuntu ukwazi ukucomplaina esemncwabeni acomplaine athi la ngeqa iplate
usubo ngoba umuntu akeneliseki mkhulu ukwazi ukucomplaina sisemncwabeni uyazini angagxeki okade agxeke ozilelo shonele athi umuntu wazwalamba ke icha khona phela sincwabe kahle kodwa umuntu ufile indlala asiphuzanga ngisho utshwala basincisha utshwala okay abuthola utshwala athi awubebshisa nje utshwala balapha on top of that ayithola idrink ayifaka esikhwameni sakhe azahambe na kodwa acomplain idrink isesikhwameni acomplain athi yashisa le drink ngiyiphuza ekhaya ngoba umuntu akeneliseki kodwa ngathi sothandaza namhlanje sothandaza mkhulu ungakhathazeki bazalwane 5 minutes wami wokugcina yiwona ozobunamandla umuntu akeneliseki umuntu every time sifuna uku-upgrade kodwa kunzima ukuthi si-upgrade kumoya I wonder why mamzoni singavumi ukuba ne-thirst kamoya sithi Nkosi I'm this level selokhu wasindisa kuyizinga elilodwa lamandla kunamandla ongakazi ufike kuwona kodwa una 5 years wasindiswa kodwa kune level yamandla kune level yokukholwa ongakafiki kuyona bela size sikholwe size sifike but nondaba kuleli zinga athi uJesu uma senikholwa kahle ngempela mamzondi niyokhuluma phezulu kwalentaba nithi intaba nqukuleka uphose kolwandle ukunipusha bazalwane bami ukuthi asingahubhi izinto zezwe ezingesiyo ezinganelisiyo kodwa sifune ukukhula kukamoya sithi Nkosi ngasindiswa ngila can you take me to another dimension mayikhona ne dimension kamoya angingene kuyo ngoba ufundisa mkhulu into engiyikhuluma ephasikeni ngoba lento yethu ongakhuli sifike sontweni sibe ngama hairdresser ngiyayiphinda lento ngiyikhulumile ephasikeni sifike sontweni sibe ngama hairdresser kube ngathi sisesaluni esontweni sizobheka ukuthi ubani wenza istyle sinekhanda uhlaziye zonke izitayela ekhanda abanye bangama fashion designer kodwa basesontweni bazobheka ukuthi awukodwa bengeke agqoke inisuit eblue efana nebhlukwe ube seyifakelana eminyama esikhoshi ubengeke mhlamba afake icathulo ezimnyama ngoba kune level yokukholwa esingakafiki kuyo zobheka ukuthi ubani ishiwu lenze kanjani i-makeup yenze kanjani ngoba basale kune level yokukholwa okumele sifike kuyo sandlule emakhanda abantu sandlule egqokeni kwabantu ukuthi le mpahla bengigqoke last week akudokwe digayele wena lelo ukuthi le mpahla ngizoyigqoka ngeviki elizayo akundaba yakho le sizofuna uNkulunkulu asikhulene emandleni lento bazalwane bami yongakhuli izosenza sibe ngamakholwa ahlebayo sihlebane esontweni sihlebe ngisho umuntu aqala ukufika esontweni ekade eyinikela izolo bese siyamdiscussa ngendlela agqoke ngayo nendlela ayiyona kanti lo muntu usanda kukholwa vele kufanele abe kanje ngoba usafike enkosini Hallelujah. La masifika sizofuna usimakade. Angasi discuss imvuselelo. Sithi wazi wasikhumbula uNkulunkulu kwaswidi. Wasihambela uNkulunkulu. Singaphume sontweni sidiscuss imibala yezimpahla zabantu namakhanda abantu. Ngoba Ngicela ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela Nkosi yami. Phumela sidiscuss ukuthi hey kodwa mfundisi uZondi babuya nini? Uzobhalela umama, mama ngibuya nini? Sesinimkhumbule. Hayi ukudiscuss impahla zabantu. Asikhuleni. Sikhule
sijule singabheki ukuthi uDlamini uhamba ngamoto. Singabheki ukuthi lo Shumayeza uhamba ngamoto. Hayi bazalwane. Asilethanga imoto. Silethe uNkulunkulu. Asilethanga uhlobo lwemoto esigibelayo. Asilethanga uhlobo lwemizi ehlala kuyo. Silethe umdala angene phakathi kwabantu, aphile phakathi kwabantu. Mani dosijaja ngeyimoto, shuthi ninenkinga. Mani dosijaja ngoba sihamba ngamatekisi nje, shuthi ninenkinga. Ngeke nisizwe ke sishumayela. Niyolahlekela uNkulunkulu ekuhambele. Ekuhambele ngami ngehle etekisini, kanti izulu likuhambele. Sikhuleni. Sikhule emandleni. Sikhule emandleni. Sikhule emandleni. Sikhule emandleni. Hayi. Asikhule emandleni kaMoya Engcwele. Sikhule. Kunabantu asamele sibangathulise ekukhona abade bangibesindiswa izolo. Mayesindiswa omunye usindiswa vela akanayikhethi. Unama blue sekumele sisondeze simkhulu hayi umntana kaNkulunkulu ke usegqoka kanjena enkonzweni. Enkonzweni kugqoka kanje, enkonzweni akugqoka kanje ngoba usendaweni engcwele. But before mesiqale sithola umlando wakhe ukuthi azagqoka kanje uphoswa yini. Avele sijaji umuntu esindiswa nje izolo. Vela abanye mabehlula utshwala usazophuza kusasa. Bazomhlula utshwala ngoba yinto usamusha. Kodwa manje segcwaliswe amandla kaMoya Engcwele. Yiwo azokhuluma kulomuntu athi lokho awenziwa umntwana kaNkulunkulu. Lokho ingakho babuzonda ezinye izinto mhlamba ngeke sizishumayele ngoba zingumsebenzi kaMoya Oyingcwele. Maybe akumosha isikhathi, maybe kumosha isikhathi ukuba sishumayele indlela yokugqoka. Iqiniso lithi kumsebenzi kaMoya Engcwele ukushumayeza abantu indlela yokugqoka. Ngoba umbuzo uthi okay shuthi esontweni ngigqoka kanje, shuthi ngaphandle ngiyayifaka i-tight edropini. Okay, esontweni ayivumelekile i-tight siyavuma. Shuthi mangiya edropini ngiyayigqoka i-tight. Kodwa umuntu simshumayeze kahle uMoya Engcwele. uMoya Engcwele oyothi cha umntwana kaNkulunkulu akagqoki kanje. Noma ngakuye edropini. Kodwa ngoba ungumntwana anazi yini ukuthi imizimba yenu ilithempeli likaNkulunkulu uMoya Engcwele ahlala kuwo. Sobe sesazi nondaba bese sontweni manje sikevuselelweni sizobshaya utshwala masemvu. Sobe sesazi nondaba ukuthi mase sishumayela uMoya Engcwele sekuyoba huye uMoya Engcwele athi ke asiuconsume utshwala emzimbeni wethu mawuyikholwa utshwala ubusafaka ukuthi awubusakwenza umuthi awubusawusebenzisa ini ayisasebenzi ngoba umsebenzi kaMoya Engcwele uqondisa izwe. Ezinye ijumalo ziyiwaste nje isikhathi epulpit. Sisuke safuna ukuba uMoya Engcwele sazongena esikhaleni sikaMoya. Wathi uzama ukungena esikhaleni sikaMoya Engcwele ngathi usulimaza laba bantu. Kanti kube wenza umsebenzi wokushumayela izwi uyekela uMoya Engcwele. Uthi kuJesu ke owomileyo guys. Aphuze. Phawaka kade khuluma ngoMoya Engcwele bonke abazokhona abazomamukela. Nathi iqiniso lithi mkhulu uJesu mayehamba 14 lesifundileyo. Sifundile u14 uthi inhliziyo yenu mayinjani? Kodwa yenza kanjani? Kholwa ngubani? Yimi, khole nangibani? Usho uJesu angini. Ngoba uyababuka ukuthi laba bantu uze wakhuluma amagama amakhulu kwenye indawo wathi kuningi ngabe ngiyakusho. Kodwa inhliziyo yenu ngeke ikubambe manje. Yabona indaba? Kodwa uMoya Engcwele hawubaleka isonto. Nalokho engakufundisanga uyofike anifundise. Yazi kuningi ngabe siyakhuluma. Kodwa manje because isikhathi sethu silimited. Yabona mfana sengiqedile manje. Yabo ngokuthi isikhathi sethu njani silimited. Kodwa namukela uMoya Engcwele. Ngiyanishumayeza kuthimeni. Kuningi ngabe siyakushumayela manje.
kodwa ngenxa ukuthi isikhathi sethu silimited kumele ngabe manje sesiyaphuma esontweni ngithi kodwa ngicela ukumemezela umoya engcwele phakathi kwenu oyonifundisa konke unondaba anganifundisanga khona umkhulu umzoba anganifundisanga khona mhlawumbe kwenye inkathi awunabazali abangakukhulisa ukuthi intombazane ikhula kanjani njengathi thina njengoba singenababa nje akekho ubaba wathi ukhule mfana wami ube indoda kodwa ngiyazi ukuthi uba indoda kuyini ngokufundiswa ubani umoya engcwele kusho ukuthi umoya engcwele ke uzokwenza nomsebenzi wabazali bakho ngicela ke phakathi kwenu bafowethu nemamukele umuntu umoya engcwele anifundise ukuthi intombazane iphatha kanjani intombazane iphila kanjani insizwa iphila kanjani umama uphila kanjani mhlambe singekhulume sibe nenkonzo enkulu yomama ukuthi umama uphila kanjani kodwa umama onomoya engcwele uyayazi inkambo yekholwa yakamama ekholwa iyayazi inkambo yensizwa ikholwa imamukele uJesu iyayazi inkambo yentombazane ikholwa imamukele uJesu okuningi bazane ngabe siyakhuluma kodwa ngenxa ukuthi we are time limited bazalwane bami ngicela umoya engcwele phakathi kwenu anifundise konke uKristu akufunayo nakuthandayo nangakuthandiyo igama lika Jesu malibongwe uthi uJesu ke phakathi kwenu maye khona owomileyo akeze kimi angazi yini le oyizamile awangeneliseka ngayo angazi ukuthi yini le oyizama ukuyihlanganisa ayangahlangana empilweni yakho kodwa ngicela ukumemezela imithombo egobhoza empilweni yomuntu igobhoza ungenamali igobhoza ungenamsebenzi igobhoza ulala ujika nelanga ufana nabo ngoba ungasebenzi kodwa inhlizweni yami ngenelisekile enhlizweni yami ngisatisfied ukuthi ngamukela uJesu ngicela ke phakathi kwenu namukeleni nangumuntu oyohlala nani sesingekho thina abe ngumngani wenu weqiniso angeke nibetray umoya engcwele angeke nishiye nodwa verse 18 verse 18 ufundele verse 18 ya ngiyathandaza manje angikunishiya nizintandane niswile nobazalwane hawu bazalwane sesontweni nikhonani ameni cela livume ameni ameni uthi uJesu angikunishiya funda mama angikunishiya nizintandane yebo ngiyeza kini yebo kuseyisikhashana yebo izwe lingasangiboni ehene kepha niyangibona nini yebo ngokuba ngiphila mina uthi uJesu angikunishiya nizintandane ube kade ekhuluma ukuthi ngiyahamba ngiyakubaba ngiyofika nginicelele omunye oyoba umduduzi asivale ngo16 siphi isingisi ngicela ukufundela izulu amplified nakhona isingisi siyavala ngala mavesi bazalwane siyavala ngqi sesithandaza angisuse lokho ngivala iBhayibheli khona sizobona siyavala angivala amagebe khona uzobona ukuthi siyathandaza yeah verse 5 yes chapter 16 manje ngiyamuka khona uphethe amplified version manje ngiyamuka ukhuluma uJesu uthi manje ngiyamuka iyo lema anyone amplified version akekho cela amplified funda mama isizweni okay manje ngiyamuka ngiya kongithumileyo akakho kunina ongibuza ukuthi uya ngaphi na kepha ngokuba ngikhulume lokho kini inhliziyo yenu igcwele usizi kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kungilungele ukuba ngimuke ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayukuza kini kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahluleka naye mama ngiyaxolisa kade ngisabhizi uthi uJesu ngiyahamba manje halabashaya ngiyabuyela kubani kubaba uthi ngakhuluma lokho washo ukuthi anikwamukelanga ngoba inhliziyo yenu yayisagcwele usizi uthi ke uverse 7 lona othile nginitshela ukuthi kunilungela cela ungifundele lo verse kodwa mina nginitshela iqiniso nathi iqiniso nginitshela lona lokuthi kungilungele ukuba ngimuke yebo
ngoba uma ngingamuki mangingamuki umduduzi kayukuthi one akayikufika umduduzi mangihlala nani la kepha uma ngimuka Yebo. ngimthumela kini esekini lapho esefikile yena Yebo. uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela amen amen asilaleleni bazalwane bami uthi uJesu mkhulu ngihluphekile mina uthi uJesu yabona laba abantu bakwinhlungu yacabanga ukukhuluma into ebhlungu uvalelise enganeni yakho uyemsebenzini ikhali ntanami ngivumele ngihamba kukulungela ukuthi ngenze njani ngihambe ngiyosebenza right ukuze wena uzokhera kusasa ngini noma kubhlungu mntanami nami ngiyafuna ukuhlala nawe ngithe mina kuwe ngo8 sonke sibuka uvelaphi uJesu wayengakwazi ukuba kwamzobe abe kwadlamini ngesikhathi esisodwa right angithi siyakuvumelana sonke lokho ukuthi umuntu yaba ngilapha angikho kwaceza ngila futhi mangisuka la ngizobe ngikwenye indawo so uJesu wayengakwazi ukuba sendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa elake silalele siseke mhlawumbe sizostolika isingisi ngoba kunento ekhulunywa lesi singisi engisicelela mkhulu one uthi uJesu kunilungele yabo shothi ukuhamba kwami kubhlungu kini kodwa kuyi-advantage nina kunilungele cela ungifundela ma verse number 5 ish siyathandaza khona manje funda ma yes ma but now I am going to him who sent me baba wakhe uNkulunkulu and none of you ask me where are you going simbuzanga uJesu uthi uyaphi ngoba sasivele sisosizini inqondo ethi ayisadungekile yes ma but because I have said these things to you yeah sorrow has filled your hearts uhlungu bagcwele inhliziyo yenu yes ma but I tell you the truth I tell you the truth it is to your advantage ela sonke siwavalela amabhayibheli ethu uyedwa umuntu ozovula iBhayibheli then bese wonke umuntu ebuka phambili ngoba ukuze singalahlekelwa ile move khona imove engiyibukayo zingasigage asiba likhulu sibe kumoya sobabili manje ya lawo nje right kakhulu ela sonke sibenze esontweni angazi bazalwane bami ngiyezwe nje inhliziyo yeni isathe uqhela sengathi ngayisoni ngoba sengiyavala sengathi ningasondela nibe la esontweni ningalahlekelwa ile nto engizoyikhuluma la funda ke ma verse 7 but I tell you the truth nginitshela iqiniso it is to your advantage listen to this for the first time ngizwa ubhlungu kodwa obuyi-advantage yabo ubhlungu kodwa lobu buhlungu busebenzela mina awuleli sonto kubhlungu khona ukuthi uJesu wenze njani mkhulu oPeter bashiya ukudoba laba bantu bashiya ama professional laba bantu bashiya into befaka isinkwe ekhaya bashiya imisebenzi yabo balandela uJesu kodwa mama umzobe usethi uJesu ngiyanishiya mama nondaba ngiyanishiya kusho umuntu esishiya into zethu sonke uyacabanga sishiye ukukhonza imsamo yethu sashiya omkhulu we sashiya ukuhlaba sashiya ukugaba sashiya ukukhotha insizwe sashiya yonke into umuntu esimlandeli bese ethi oh okay ku right sengiyanishiya sesivalelisile nasemakhaya saphula amajoko okwelusa sabasa ngawo sahlaba izinkabi esenjalo esilima ngazo sathi thina sesikhetha ukulandela uJesu the very same Jesus wathi uJesu sengiyamuka hawu ngishumele esontweni ngithi mina niyabuza ubuhlungu bunjani bokushiya zonke izinto zakho ubuyithanda waze walahlekelwa nabangani bakho walahlekelwa ischeme walahlekelwa ochomi walahlekelwa ifamily yakuthi thina asihambi nomuntu osekhethele indlela ngoba lento oyithatha izolahla amasiko lento oyithatha izochitha imizi uyacabanga sekukhulunywa amagama okuthiwa lento yamukela ichitha imizi umuntu omlandele kunjalo athi hey hawu kunguwe mfowethu osilethe la kunguwe mfowethu owenza zashiya konke ushonishana ukuthi ngiyahamba uthi uJesu lalelanike ngikhulumile lento washo ukuthi inhliziyo yenu ibisinobuhlungu but it is in your advantage kunilungele ngoba mangihlezi la nasi izinto ezonilahlekela funda mama 1 nathi advantage yokuqala yokuhamba kaJesu funda mama it is to your advantage that I go away. Funda mama. For if I do not go away, yes, the help. Lalelani bazalwane, uma ngiqhubeka ngihlala nani la, nizoba nenkinga. Nathi inkinga yokuqala nizoba nayo.
umsizi angeke afike ngoba mina nginguJesu angikwazi ukuba seyindaweni eziningi ngesikhathi sodwa kodwa ukuhamba kwami ngiya kuBaba ngifika kuBaba ngiyanicelela ngiyonicelela umsizi akekho ngazi ukuthi umsizi wenzani umsizi usebenza umsebenzi ofanele usetshenzwe yimi kodwa nxa uthi ngibuye emsebenzini ngikhathele ngicele umuntu ozongilekelela ekhaya ukuthi bafowethu uNkulunkulu ushiye nomsizi ongena nathi kwi-exam room ongena nathi e-exam room ongena nathi esimeni bafowethu la kumele kushizile khona thina kushizila our helper la okumele kugalakadele khona thina uhamba kuqala ahlele bamagebhugebhu la okumele siqhuzuke khona asibambe ngesandla singaqhuzuki ngiyamemezela namhlanje cela namukele nangu umsizi oyonisiza abazali bengekho oyonisiza abantu bengekho uyofuna usizo ko-anti bathi saze sahlupheka lengane ayifundeli thina kodwa kunomuntu ongeke akhuluma amagama abuhlungu oyothi lokhu usizo olufunayo funda The Comforter. hey the comforter nangu bafowethu umduduzi oyothi mawumxoxela zonke inkinga zakho afike akududuze athi it is well my daughter athi ngiyabuza ubuhlungu ondlula kubona kodwa athi kulungile uzwe ipheni yokulahlekelwa ngabantu athi kodwa yimi umduduzi funda mama The Advocate. umumeli uJesu la ulahlekelwa ngabantu bekujikela kodwa ame nawe funda The Intercessor. umunxuseli wethu The Strengthener. umuntu osikwazi ukusiqinisa sinika amandla The Standby. umuntu omanathi Will not come to you. how if I do not depart uyolahlekelwa inazo izinto 7 yezinto angazi kulo 7 ukuthi ikuphi okudingayo angazi phakathi kwalezi zinto ukuthi wena udinga zini kodwa mawamukela umoya engcwele wamukele konke ngithi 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 mawamukela umoya engcwele wamukele konke mawamukela umoya engcwele wamukele konke siphakameni sithandaza mawamukela umoya engcwele wamukele konke makafika empilweni yomuntu uyashintsha impilo yomuntu akwenza uthandaze akufundisa ukuthandaza akufundisa ukukhuluma akulwele akuqobele ame ngakuwe ungumduduze elebe siyama ndeshala chapaye lekete suneke petapa karabasi entele beshinana take over moyengcwele saniqedile Nkosi lapha abantu bakho moyengcwele yibo laba isandla sakho sibe phezu kwabo yibo laba baba basosizini yibo laba Nkosi basenhlungwini yibo laba baseyidingweni yibo sizele wena sakhetha wena salandela wena phela hlala swacishena amafoni sekunathi
May we please all Holy Ghost, follow us. Sawamukela moyeni, sawamukela. Siyawamukela moyeni. Sawamukela ukusebenza kwakho. Nasi indaba ezinhle. Kunomthombo ovuliweyo la. Uvulela abantu abazophuza kumoya engcwele. Namhlanje bandla lenkosi, ngicela ukunivulela nalithuba lokuhlangana nomoya engcwele. Mawufuna ukudibana nomoya engcwele vele ugijime uze lapha ngaphambili namhlanje uzophuza kuye. Ophuze kuye ngosophindome nokweswela kukho kuye, nendlala yikho kuye, nokulamba kukho kuye. Siyaneliseka. Ufuliwe umthombo wophuza. Gijimani lonke lisondele ngaphambili. Sizophuza lapha moya engcwele. Akasidibane namandla kamoya engcwele namhlanje. Akasidibane nomuntu moya engcwele namhlanje. Uma ungakaze udibane nomoya engcwele, ngicela ukukuvulela lithuba namhlanje. Akudibane naye. Angazi yini ekwehlulayo nemxakileyo. Angazi yini enamandla phezu kwempilo yakho. Ngicela ukukutshela ukuthi umoya engcwele unamandla. Unamandla ngaphezu kwaleso simo. Unamandla ngaphezu kwaleyo nkinga. Unamandla.
Take it. Take it. Choo. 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 Achoo. Achoo. Hey. Take it. Listen. Ah! Elwa. Oba. Oba. Elebesia tapaya la mandekete. Elebebebe shedibele. Uphakathi wethu uyasihambela, uhambela amakhaya, uhambela izimo zethu, uhambela abantu bakhe, uyasilwela, uyasinqobela, uyasiduduza, uyasinqobela. Ehla moya, ehla moya, usinika amandla. Yehla moya, yehla moya. Ilibishita, tililili timta, tililili timte, talalalalalalalala tatapata, tililili tamta, talalalalala tamta, talalalalala. Yes, uyahlala makabuke, nangasilwela, nangaphilisa, nangasinika isasa. Free. You are free. Silwele Nkosi, silwele Smaragda, sawukele Nkosi, sidinga wena Moya Oyingcwele. Siyaqashuka zonke ibopho esikwazi ukubuyela emuva, siyaqashuka zonke izimpi obhekana nazo, mayilwe zonke izitha zakho, mayihlakazeke egama likaJesu, egama likaJesu. Nangu Moya Oyingcwele. Receive the power of the Holy Ghost. Yes, put. Put. Receive the power. Jesus. Hlangana nezidingo zabantu. Hlangana nezidingo zabantu. Uhlangana nezidingo zabantu. Uhlangabezana nezidingo zabantu. Nanga nilwela. Eish. Eish. Jesus, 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 Jesus,
Jesus, Jesus. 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 Hush. Jesus, Jesus. Spirit. Hush, hush, hush. Hush, hush, hush. Hush, hush. Jesus. Jesus. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Jesus. Ah. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Hush. Hush, hush. Hush, hush. Hey, Peter. Hush, hush. Jesus. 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 Wisdom, wisdom, knowledge, power. Voila. Jesus. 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 Elaba. Ala kata. Ala kata. Jesus. Jesus. Yithi laba Nkosi. Yithi laba moya. Yithi laba. Yithi laba Nkosi, hlangana ba. Hlangana Nkosi nezidingo zethu. Hlangana Nkosi. Hlangabezana simakade. Jesus. Live. Live. Receive him. Refill. Yes. Refill. Na. Sene. Jene baby car. Salata. Riga pata la ondaka. Kata pata han. Be filled with the power of the Holy Spirit. Touch. Be filled. Jesus. Live it now. Hey. Hey. Live it. Live it now. Puman.
Phumani. Hey. Phumani kuye. Hey. Nakho, ngiyahamba. Phethela umlilo phekweni. Animthatha nimbeke la. Nimbeke lapha e-altar bot. La yakhona gcwele umlilo wami onamandla. Live. Spirit of the living God is upon you. Spirit of the living Jesus. You're free. Holy Ghost. Receive him, brother. Receive him, brother. Receive him. This is the moment of the Holy Spirit. Let us uhloniphe umzuzu kaMoya eNgcwele. Anointing upon you. I impart the anointing. May you receive this anointing that breaks the chains. The anointing that breaks the yokes. Take it. For you, Baba, in the name of Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit. In the name of Jesus. Pray for you, Mama. Pray for you, Mama. And I'll give you strength. Can I passport? I'll give you strength. Obey Kosi. Kosi glory. Amandla egama lika Jesus. Power! Holy Spirit. In the name of Jesus. The power of the Holy Spirit, a pillar. Pillar! In the name of Jesus. Gcwalisa ngamandla kaMoya eNgcwele. Hey, be filled with the power of God. All obstacles, zonke izimpi. Bhekana nazo, ubone inkosi inqobela manje. Of the Holy Spirit. Mighty name of Jesus. The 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 mighty name of Jesus. Kosa kube ngwana obeka izandla. Sibeka izandla wena. Pray for you. May you please come? Let me pray. Yeah, let me pray for you. Jesus. Hey, be free. Khululeka ngegama likaJesu. Khululeka. You are free. You are free. Hey, moya. Live. Nyamiyeka manje. Nyamiyeka. Nyabala ka-7 zoza umlilo. 1, 2, 3, 4,
moya hey thuthani phezulu kwalengane thuthani hambani nanka amandla kamoya engcwele phezulu kwayo nanka amandla kamoya engcwele nanka umlilo in the name of Jesus you are free you are free Jesu kukhululile phakama sisi amkhulu Jesu kusizile siyeke indaba zakhe baba siyabonga thandazela baba isinqumo hluphe ukuhlangana nawe naphinde iphuyele ya zama ikhululeza athanda uJesu isophinde kuhluphe le moya uyafunda ngithi baba nangu uzama siyakuthandazela igama lika Jesu Jesus, shayela uNkulunkulu isandla ezinkulu bathandekayo. Akweshayela uJesu isandla ezinkulu bathandekayo. Shayela uJesu isandla ezinkulu, shayela umoya ongcwele. Shayela umoya ongcwele alphisbosh. Akweshayela uNkulunkulu umoya ongcwele sibanga umsindo ongcwele. Nakuthi haleluya. Utosana nakuthi bayende mawuthi ungcwele akekho njengaye Hallelujah. akekho njengaye Thank you, Jesus. akekho njengaye akekho onjengaye amen sesihamba bathandekayo ningahambi singaqedile asikaqedi buyani sesiyaqeda nje ningahambi isikhathi okay kulungile sisi sizobonana kodwa abathandekayo bami ngicela sihloniphe nje indoda endala isazosukuma abathandekayo bami ibe namazwi bese siyavala namhlanje bathandekayo bami ngoba senkozweni sonikela shele kakhulu usiba izandla ezinkulu bathandekayo shayela uNkulunkulu wale ndoda bathandekayo uNkulunkulu esimkhonzayo uyisebenzise ngendlela emangalisayo ngifuna ukudla isikhathi namazwi amafushane ngasekugcineni kodwa bengicela nje ikhehle indoda endala ize ngaphambili emva kwayo sobe sesisa nemnikelo bathandekayo bami sizonikela sibonga uNkulunkulu sizothi Ebenezer uNkulunkulu uhambe nathi then I'll have a few announcements bese siyahlukana ngicela ubaba eze ngaphambili egameni lika Jesu amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo angenibingelele nonke sanibonane ebumeni ngegama lenkosi uJesu. Cha kubuningi ngizokusho ngaphandle kwezwi nje elifishane ethi siyabonga. Hallelujah. Ngibona laba bathatha isinqumo sokuba bamamukele uJesu abangiphakamisa izandla la nikhona. Ebehambile abantwana laba. Ozali lapha ngaphambili ngikhulume nani kancane. Ozali nonke nisizakele lapha etendeni.
khona abazalwa ngomsombuluko, khona abazalwa ngoLwesibili, ngoLwesithathu, khona abazalwa ngoLwesithathu konje. Akuzalwanga umuntu ngoLwesithathu. Nonke ngiyafuna ukuba ngisho nje lamazwi kini bantu abami ukuthi nenze kahle. Niyazi ukuthi emakhaya endanivela khona, mhlambe wena oqala ukwamukela uJesu ukusindiswa, yazi ukuthi wena sekuyisikhonkwane salelo khaya. Ngenxa nje yakho, imimoya kade idlala ekhaya siyathutha, ngoba umoya kaNkulunkulu enimamukele namhlanje nonithintile uzohamba nani 2 ingilosi kaJehova ibodyguard yabakholwayo izawuza abanye izogada ekhaya. Ngifuna ukuthi ke khona amazwi abhalwe encwadini yabaseKolose ethi njengalokho nimamukele uKristu Jesu Inkosi, hambani ke nikuye. Niyakuzwa lokho? Njengalokho nimamukele uKristu Jesu Inkosi, hambani nikuye. 2 okugcina, iBhayibheli lithi encwadini yabaseRoma, Roma 8 verse 16, 17, 18 lithi anamukeliswanga umoya obugqila ukuba nibuye nesabe, kodwa nimukeliswe umoya esimemeza ngaye sithi Abba Baba. uNkulunkulu uBaba akamasikhule akabi inkosi. Umoya engcwele usifundisa ukuthi sithi uNkulunkulu uBaba, njengoba noJesu afundisa kodwa nothi manikhuleka nithi Baba wethu. Lo msebenzi ke umoya engcwele uzowenza phakathi kwenu ngamunye ngamunye, nayo into odinga nibophezele kuyona, ungabi nokwesaba, ukusho ukuthi ngisindisiwe, ngimamukele uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Haleluya. Nesikhothi senduna sofudumala. Haleluya. Ilokho bantu abami umfundisi uzona nibona ke ningala enikhulisa enkosini. Siyathanda ukuthi ke sibashayele izandla ezinkulu bazalwane. Seningahlala phansi ke. Siyabonga. Mhlabeni ngemotweni siyabonga kuyangezwa kodwa siyathanda ukubonga, siyabonga mfundisi ukusilandela lensizwa epowerful ngalolu hlobo, enamandla. iBhayibheli liyagcwaliseka ukuthi insizwa zinamandla, izwi likaNkulunkulu liyahlala kuzo. uNkulunkulu anigcineka nilonda. Siyabonga nani nonke abazalwane ukusapota imvuselelo nisuka kude, abanye ngey'moto zenu nithatha abazalwane khona basuka kude lengakochibini kodeda endaweni ngey'ndawo nizonika isapoti yale mvuselelo. Nenze njalo nangayikhatha ezayo ngoba isazophinda iqhubeke imvuselelo eminyakeni eza. Abanye bebesuka eThekwini badrive ko-Claremont ko-Pinetown, badrive bakhuphuke bezela. Siyathanda ukunibonga kakhulu nonke nabasuka eduze nje la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. uNkulunkulu wenkosi makanibusise. Elashela ubaba wami izandla ezinkulu bathandekayo. Amen. Haleluya. Ubaba usevedane wenza umsebenzi wami walula kakhulu ngoba bathandekayo bami bese uthi ngibonge kakhulu.